Osanibona. Yebo. Yebo. Hawu mpema umbisile wasuyavela abanda nje. Siyaza ngazi yabo njengoba ngithe usala. Ingoba angiyabona ukuthi ngeke ngibe ngisho nawo amandla ukuthi ngize lapha kwakho. Indaba. Ngiyagula sisi. Ngiyagula. Ngezwe ukuthi ngiyagula. Hayi Matha. Kwenzakalani mpema? Ngigula emphefumulweni. Yini? Ngiyagula nje inhliziyo yami iyopha igazi liyopha nje kakhulu. Kanti kwenze njani wazopha enhlizweni? Ngigula emphefumulweni, ngilimele sisi. Ngilimele nje kakhulu. Ngilimele. Ngeke ngisho kuphela mina vele ngiyikholwa ke ngeke ngilaleke nodoti esifubeni sami. Imake awulinyazwa ngamina kodwa ngithi. Bengizobe kubizelani wena? Ulinyazwe mina? Ikuthinta ngqo ke le yakhe impela nje idinga wena. Futhi ngibone ukuthi ngeke ngikwazi nje. Khona ngizosheshe ngixolisa ke ngoba ngazi kwenzakalani. Ngibonile nje ukuthi nobuthongo ngoze behle, angikhulume lento ngikhiphe esifubeni sami ilungiswe nje ngoba ngiyazi izolungiseka vele. Oh okay. Kwenzakaleni ngenzeni? Khuluma nalokho kuGomora lana. Uyazi ke nawe ingane siyayikhulumela nje ingane nathi makhelwane. Uthi bake babone futhi hazi ngiyambona bengimbona na uthi abona uGomora. Ube mhlawumbe umuntu omdala ngabe udinda isitilo manje ngabe uyahayisa. Ngoba futhi lento masibisi izomlimaza impilo yakho yonke. uGomora Impilo yakhe nje yonke. Uzoba ingane nje elimele ngeke aphinde abe kahle, ngeke aphinde abe right. Ngeke nje aphinde abe right. Okay, uthi ngenzeni kuGomora? Uyangitshela ke lana uqala ukuthi kade ebona ubani lokwambongeni usiguqe uthi kade angigcini. Ngixake ke ngiyazi khona ukuthi senibuyeni imshintshe usebuya ngahlali la ubuya vakasha. Kade nje vele agcina ukuzalana nje wadeze manje. Ngixake ukuthi kade wamgcina kanjani ngoba phela nifunda esikoleni esisodwa. Anibonani naye esikoleni. Hayi ayiqale lapho uthi wemxoxela isiguqa ukuthi kunjani esikoleni sakhe esisha. Wambona nendlela agqoke ngayo angazithwana negqokwana ubechaza kunanegqokwana abayifakayo kwabayifakayo ke. I-uniform phela kulesi sikole esisha sefunda kusona. Niyenzela into nje lamasifisi. Eyiphi ke? Nikhipheleni ngani lapha esikoleni? La ibifunda khona noGomora nimkhipheleni. Hayibo. Ishintsho leni ingane esikoleni. Ngaphela befunda bonke la bejwayeleni. Angiyazi imali. Asiqaleni phansi. Ungibizeleni. Asiyeke lento yesikole sesengane. Ngitshele le eyenza ukuthi uvuze igazi. Ngibizele lokho. Ungibizela uzongibuza ukuthi ingane kaMbongeni seshintsheleni isikole. La ungena khona. Iyamthinta nje uGomora. Ubani uGomora? uGomora bebefunda naye. Owakaba. Wala usibonelo Gumede gama lakhe. Manje uhlangana phi nengane kaNdlovu? Baphila ndawonye nje baphilisana. Manje zonke izingane afunda nazo aphilisana nazo manje shintsha isikole uzwamba ungena imizi kanje ambuza le mbuzo ongibuza wona. Cha akufani sis akufani basondelene kakhulu basondelene yonke into abayenzayo fanele bayenze ndawonye. Hayi ayikho leyo nto abawona phela amawele. Ayikho ephoqa ukuthi ufuna benze ndawonye abawona amawele. Abazalwa nawo babo yedwa ababona nabandawonye bawomakhelwane. Yeyiphi into ongayiboni lapho ongayiqondi? Wesisi. Yini? Shuthi nje ungihambisa indlela ungibizele lonto. Ugogo obhedayo ke kodwa ke. Kulungile ngugogo obhedayo ke kulungileke. Awunabo ubuzali awunabufazi nje egazini lakho abukho. Ukube bengumfazi ke ngalendlela ofuna ngayo ngifuna ngaba sengenzeni njengamanje. Nikhiphe bengafanele nikhiphe ingane esikoleni. Ikhishwelani ingane? Ayikhishwanga ingane esikoleni ishintshiwe isikole. Ishintshelane engisholo lokho bebethanda abazali bakhe angathi besithanda ngoba ngena umzali ugogo. Bebethanda abazali bakhe ukumfundisa kulesi sikole abamfundisa kusona. Wena ke njengogogo omdala ke befanele ukho. Ngiyasekela ke mina ngiyasupporta ngithi. Usekani? Leyo nto abayenzayo. Usekumphedo. Umphedo? Bayabheda. Uyasenza sesikole kufunda sonke usuku. Ezinjani leso? Ingoba wena unayo imali. Yema ngichazela. Ingoba unayo imali. Yabona ukuba unayo imali. Bengizothi nje thatha naye oGomora uyobafakelisa. Avese kahle mngane nami. Ngoba nakhe besabelungu. Yabona nje uyothi uphela unyaka uyobe sititiliza isingisi. Yabona mina la nje singasazi isingisi nje uzosifundisa ke uSiguqu. Ujajuliswa yilokho ke uSizwe. Kakhulu. Ngijabule kakhulu. Wena iyona into ehlukumezayo. Hey, yabona uShaka ilembe eleqamanya amalembe. Uyalazi? Liyaphenduka la likhona liyaphenduka. Uyalazi awazi ithuna ke wena lakhe. Lingapha nje lo Tujani Stenga. Wazitshelele yana ulazi ithuna likaShaka wazitshelele libekwe lapha. Uyabona sisi. La. Ayikho into emnandi ngale nto esho ukuthi ube nengane ekhuluma isingisi. Kwa wena uzogcina ungasayizwa ingane yakho. Hayi uzongifundisa ngizosizwa khuleka ungakahle. Uselahlekile. Ngicela umkhiphe lapha sesami. Angifuni sibe indele lo nto nje. Ngikhipheni. Ngicela ingane uyikhiphe esikoleni. Ibuye izofunda la. Ngiyacela ingasixabanisi. Amakhandlela lawo wantshontsha lapha emaromeni wawenze njani? Wawabasa. Ingakho phela ugula manje washunqulwe into uthi ya uyakula wena. Yeah.
Yazi ukuthi uyagula. Ngicela singaluli. Khiphani ingane yezwana esikoleni. Ngiyacela. Uhlanganaphi nezingane ezifunda ebalungini zabanye abantu? Mangabe kuyanihlula ke mthatheni ke noGomora nimfake khona ke. Ngithi ngisho bona ukuthi uyagula. Sihlanganaphi noGomora? Uyise wakhe. Bafunda ndawo. Uyinketama, intandane. Lento yabona into esho masibisi ifana nokuthi njengoba mina nawe siphila ndawonye. Sisonta ndawonye. Ngisuke mina ngibhengeluke ngiyosonta kwenye isonto. Ungaphatheka kanjani wena? Hayi bonke inantu abantu mawukhonza uNkulunkulu ngikhonza mina yini? Siyaphilisana. Ulapha empethe sakhe ngoba ukhonza mina. Siyaphilisana Hayi ngeke Buyisana sisona ingane mawe. cha. Mina mangafuna ukushintsha nje isonto ngalishintsha ngeke ngikutshele. Hambe kuyozikhonza kwenye isonto ave ngizoyongilandelana nawe. Umsila wami ingane. Ngiyacela nikhiphe ingane lapha. Ngiyacela. Ngenjani soyivimba nje Uyaphupha inqodile oyenzile ungazongibhedela kanti uyangibhedela. Naku ubaba yini? Fanele Ungibizele lonto. Ngingahamba phela laphana ngilaphana ngifike ngibatshele. Ufika uthini? Ngithi abakhiphele ingane la. Ungena nje ngomnyango ngise gate kune security elikhuluma isigisi ufika uthini wena? Ngizosho nje ngithi children out. Ngithi at my haze ngakhuluma ngiyazi ngisho nesibhunu ngithi at my haze. Bayikhipha ingane banginikeza amapho. Uhlanganaphi? Ngoba kukho ngishigama lapho la. Ugogwayo nami. Ugogwa. Oyeke ngibangela isidina yeso. Saya kwami. Ungibizela umbhedo. Ngisusala endlini nami uzongibizela umbhedo. Uhlangana phona nezingane zambongeni. Ukuthi ingane kaMbongeni ifunda ihlangana laphi indaba zoGomora ukuthi bafunda boGomora. Ngoba uGomora bafunda lapho eBhuqwini uyafunda uSiguluka la efunda khona. Manje ungenaphi wena? Ya, kodwa sengisho ukuthi maninqaba ukumkhipha wazi ukuthi ishiphelene sisezwa yini? Hayi noma isingamane ishiphelene. Ingamane ishiphelana akuna kwamsebenzi. Ufuna ukubona ukuthi ubani ozogijima komunye eqala. Ngoba ngizothi ngishona le uzobe ungilandela. Uzongitshela ukuthi awunawo anyanisi, awunawo amafutha, awunantontoni, awunantontoni. Wena uzenze into engathi inengqondo. Kodwa lithi lijika nje ilanga ubungilandela ngemuva emsileni. Uyathanda nje ukungibangela isicefe. Sengisho ukuthi ibhiqene lokwangempela kuhlale hayi singamane ibhiqane lalela. Singamane ibhiqane. Ngeke phela ngilokungcinkana nawe wena. Uloku ngibhudazelela uzongitshela indaba ukuthi ingane yami wena sikhiphe esikoleni. Ungenapho na ukuthi ifunda phi? Limazi ingane ingqondo. Kwayona lengane lizokhula. Ukuthi umona zela ngisho ingane encane kangaka. Ingane mayifunda esikoleni sothi ayifunde esikoleni sothi uzophuma phezulu. Ifunde nabantu abazi. Ingane izodideka lapha nisibona nabelungu yengane. Ayifuni wena leyo nto. Ayifuni wena noma engafunda phi noma engadideka ayidingi. Kodwa uzoyisona. Uzifaka entweni ongangene kuyona uma ukhuluma indaba zemizi yabantu. Mina nje ngize ngiyenze lento hayi ngoba kungenayo imali ukuthi nje awunayo. Ngithanda ingane. Ngeke nimfundise lapho. Kodwa sengisho lokho ukuthi hamba kodwa uzoyisola egcineni. Uyisola ngani? Ngalento yenza ingane izodideka uzobona nje nawe izodideka engqondweni. Ave uhlukumezekile kubhlungu ukuthi khala. Imphi lento yenzile. Khaliso ukuthi usiguqu ufundayo ebalungwini. Uyenze. Ezakhe ingane azifunde khona zifunda lapho eBhuqwini. Umfuna nje noMbongini nezi ucinga uvuthayo. Ukhaliso ukuthi ingane zakho zifunda lapho eBhuqwini. Azizuku ukukhuluma isingisi. Umacele. Hayi uyimbudane sisi. Umonazela ngisho ingane encane kanje. Angisakhulumisi. Mangiqedala nje ngifaka ucingo kuMbongini. Sala. Uzongilalela vele umboya uhlonipha. Uyabhedela wena. Uhlohla wena siqhwaga. Uyabheda. Hayi isiqhwaga wena. Awuhlukanisa izingane izwana kanje. Ngifuna nje uMbongini. Kanti uMbongini uyithatha imali. Anamaphoyisa ona malini bakwethu hayi. Anamaphoyisa awona malini abazobe nemali. Hayi ngifuna ingane zeyimeya lapha. Yapronyothwa ingane lenja. Yapronyothwa noma sewukapteni mezobe nemali. Mbongeni uyini Mbongeni ungubani na? Angabe usiliko solika mina. Ungumkhubazi wenhliziyo yami na? Ungubani Mbongeni ungumvikeli womphakathi na noma uyini papa uzabe yangifikela nje ngephoyisa. Ngiyabona sashuqulu. Isihletevu asiyeke lento yesikole sesengane. Ngitshele le eyenza ukuthi uvuze igazi. Uthe uvuze igazi